Hello everyone, welcome back to Saturday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, bakithi South Africa sekunzima kakhulu manje. Mzansi Africa yini esingayenza ukwenza ukuthi ke izwe lethu liphephe. Angazi noma ke sithi kunobugebengu omningi noma sithi sekuyiyona impilo ekumele siyamukele lena ke eMzansi. Ingenile imiyalezo yenduduze emndenini umfundisi osamncane odutshulwe ke izolo kwelinye lamabandla abemenye kulona ukuthi azoshumayela eGoli. Kuthiwa ke lezi igilamkhuba zezigelekeqe zigaleleke umfundisi uDwyane esathi uyabingelela nje ebandleni iGlees Christian Center eNewlands eGoli ngobusuku bayizolo ngolwesihlanu. Kuthiwa ke bafike bafuna amafoni ke base ke beyadubula babulala yena ke umfundisi uGordon obese pulpit ngaleso sikhathi. Kwase kuthi ke abanye abathathu baphuthunyiswa esibhedlela okubalwa khona futhi ke nomunye umfundisi. Sekujwayelekile ke bakithi ukuthi ke abazalwane noma ke abefundisi behlaselwe beshumayela. Some pastors sebaqoka nje ukuthi bayihambe nama bodyguards labe yakhona, which many people questions ukuthi ke yini benza bahambe nama bodyguards ekubeni bethu uNkulunkulu wabo uyaphila. From the incident that are happening guys around South Africa, like I'm also confused ukuthi ke I'm also confused guys ngendaba ama bodyguards. Now I'm thinking ngampela just to be safe, just to be on the safe side. Like I don't know guys, we question everything actually, especially when it comes to Christianity, but izinto ezenzakalayo guys mina I don't know. Some pastors baphathi ibhamu noma behamba beyoshumayela. So guys kunzima la South Africa ngampela kunzima, kuthanda ukubanzima ngoba bekuthiwa bekasiphethe nje naye sakhe isibhamu ngabe usidonsile washala shaya khona yabona. So guys, I think we need imthandazo as South Africa. Kunzima kakhulu bakithi. Umbuzo ke equbukile emva lesigameke yokuthi ngabe it was a robbery or it was a hit. Kune Inkabi nje bezithunya ukuthi ke zizoba soconga ke labafundisi laba. Kuba sengazi ukuthi ke guys ibalo zobugebengu kulonyaka 2023 zizonyuka kakhulu njengoba ke in a week sekubikwe nje igameko ezingaphezulu ka4 khona la eMzansi within a week guys sekubhonywe imoto zemali eziwu4. I think iKZN bezintathu namhlanje sizokuthi nase Joburg futhi ikhona futhi enye imoto yemali eshayiwe futhi. So bakithi asiqapheleni siqikelele and continue to pray for our country, because maqhubeka kanje bakithi abantwana bethu abanayo indawo yokukhulela. That's all I have for today. Do leave your comment.